uNkosi ubhekene namacala okubalwa kuwo ukweba, ukutholakala neziqhumane eziyingozi kanye nokuphazamisa ukusebenza komthetho. Inkantolo ephakeme yasePitoli ithe ayiliboni iphutha kusinqumo esakhishwa inkantolo yeMantshi sokumenqabela ibheyili uNkosi ngoba akakazasho ukuthi izindodla zemali engu-50,000 ezatholakala emzini wakhe kanye neziqhumane ngesikhathi eboshwa kwakuwezani nanokuqinisekisa iMantshi ukuthi angeke exhumane nofakazi. 1. The appeal against the Pretoria North Magistrate Court refusal to grant bail is hereby refused. I-NPA iyahambisana nesinqumo senkantolo ukusuka manje izolungiselela ukuqala kwecala ngomhla zi-16 kuNtulikazi. We argued that the lower court did not err in its decision to deny Nkosi bail. So as the NPA, we welcome this ruling. We can now concentrate on preparing for our case since the matter is coming back on the 16th of July. uNkosi uzogcinwa estokisini.